Le nto-ke ukuba kuze kufike ekwehlukaneni kwebandla, inkosi yakhuluma nathi sikhona khona lapho ekuyotheni, yathi la maNazaretha uNkulunkulu uzonivezela ibhayisikobho yasezulwini. Njengoba nike nizwe ukuthi ezulwini ingilosi izalwa zahlukana phakathi, kwakhona ezomubi zalusifa, kwakhona ezikaNkulunkulu. Manje-ke ngesikhathi-ke ezikaNkulunkulu zaziholwa uMikhayeli, zabaningi lezi ezomubi kodwa zancane lezi.